Hayi sisi wami, Nkosi yami, hey. Yabo njengoba ngiyefuzela. Yabona ubhuti wase-Eastern Cape, Nkosi yami, uManqoba. Ngendlela angimthanda ngayo. Sijola kumnandi eresi. Okay. Yena angazi walingeka noma kwenzakalani, kodwa ukuthola kwami ukuthi ujola noRumza wami. Okay. Ayikho into engihlukumeza njengale yami. Uyothi usale kanjani abanye betetiliza besidabela ama-products aka-Black Life Traditional Pharmacy walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala. Ngiyanibingelela nakho babukeli be-Black Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi i-Love Back. Igama lami nguStufuza Dlangamandla Zulu. So-ke sivakashelwe namhlanje ubhuti nakanjani ukhona lo muntu osenhlizweni yakhe afisayo ukuthi baphinde bazame ukukhulumisana ngendaba zabo zothando. Ngingazi-ke noma sowina noma cha, kodwa-ke asike sibuke nje silalele size ukuthi ingabe kwenze njani noma kwenzakalana. Asike size ukuthi ngabe usiphatheleni, sabona njani? Ngiyaphila. Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi igama nesibongo nala usiwakhona. Ngigama nguManqoba Sibongo Wadansi, ngwase-Eastern Cape Fixstaff. Okay. Ngihlala eThekwini. Uzeni la eThekwini? Ngithole imfundo la e-University DUT. Oh, okay. Mhlawumbe ukhona nje umuntu omshiye emakhaya owawunayo kwezothando? Hayi, umuntu use-university benginayo lapha eDUT. Oh, okay. Okay. So-ke ngicela ukwazi kabanzi nge-relationship yakho nalo muntu lo ofisa ukubuyelana naye. Nahlangana nini, kumuphi unyaka, nihlanganela kuphi? Isisi igama lakho noNzuzu sahlangana e-RES. Okay. Unyaka lo nyaka ophelile. Okay. NgoJanuwari. Oh. So kuthe kuqala unyaka kwabe kuqala nezothando empilweni yakho? Singasho kanjalo ngoba umuntu engathi ngimbona ngabe ngimthanda. Kodwa kudlulise u2 weeks kanje sabe saqala-ke sengiyibeka nawe. Okay. So mhlambe ke kuphathaneni kwenu beniphathane kanjani? Iziphi nje izinto ezinhle ekukhumbulayo enenzela nazona noba uthu i-relationship yenu isakhona? Besiphathane kahle na unyaka usaqala besiphathane kahle kakhulu. Senzelana izinto, sikhiphana yonke lento kanjalo kwi-Valentine siphana ama-gift. Khiphana ngo-NSFAS? Yeah, masithole uNSFAS. Okay. Okay. So kwaya ngokuya kwase Kuthe kuya ngokuya bekunalo Rumza wakho umngane wakhe mesho obehlala naye lapha. Manje inkinga nami ngumfana nami yabo. Manje sisi lo ubelo obumngane wakhe ugqoka izinto ezincane manje. Okay. Kanjani. So wazibika-ke? Ngalingeka indlela yakhona yabo. Kodwa ngawulingeka ngamtshela usisi ukuthi hayi umngane wakhe indlela aqhwa ngayo. Sawa lapho esigejana khona. Ngoba olunye usuku ngicabanga ukuthi uSeptember. Yeah. Ela khona saqala mina nawo umngane wakhe lo. Yeah, washo ukuthi uzosibhaka. Eish. Kuphi nendawo? Ose-RES lekhuza eromini yami. Shuthi yena wethu uzuyofunda leso sikhathi. Kwasho ukuthi usisi lona-ke uzofika endlini. Kanti naye ngaleso sikhathi lo uthisha wakhe lo lecture yakhe yakhansela. Wasefika mefika uzosithola. Sekwenza. Ufika nje vele uze kuwena vele nixoxisene seku-right? Yeah. Umngane wakhe? Umngane wakhe mina nabe sesi-right sesitshontshana. Okay. So ngeke athole because ubethe kumina uyofunda. Mefika shuthi lecture yakhe ikhanselini. Wafika asithola kanjalo. Ungambizanga? Bengambizanga, bengalibeni tears because sometimes ubesho meza yabo. Okay. Nami ngibona bese iqala ukushintsha ngathi ube contest la. Eish, mhlawumbe unayo i-access yokungena efonini yakho? Yeah, amafoni besiwaswipe amafoni. Kodwa kusesu August kanje ya. Yeah, bese ngiqala ungamniki ifoni yami. So uyayifihla manje? Yeah, because so yini edala ukuthi ufuna ukubuyelana naye ekubeni phela ubusumuyinile umngane? Eish. Sekwenzekeni phakathi kwakho nomngane? Umngane wakhe lona ushuthi ubenza unyaka wokugcina last year kunyaka ophelile. Okay. Manje kulonyaka akasekho. Akasekho. Futhi nami ngizizwa ngikhumbula sisi ngibula umzango yedwa. Okay, if bengathiwa akuwona unyaka wakho wokugcina shuthi bengithengaqhubeka wena usushawa ukuthi nje
bekunyaka wakho wokugcina so kulonyaka akasekho. Ife besakhona benizoqhubeka. Bengisenaso isifiso engawupheli unyaka lo esakhona isisi lo. Igama lakho uSibasha. Bese ngicabanga umkhansela washo ukuthi osisi asangifuni nala ekhamba khona kushintshana indlela. Ngizama ukumthinta ku-WhatsApp asaphendula ama-calls ami nakho ngicela i-Black Life ukuthi ingisize. Imaki uyamkhumbula noma umkhumbula usayimisele ngayo noma usayimisele. Ngizwa lelo lokuthi ingoba nakube sekunyaka wakho ogcina so this year akasekho. Uba ngabe kuthiwa bengawona unyaka wakho ogcina ukuba usakhona namanje ngabe still awumnaki lo ufuna ukubuyelana naye manje. Ushawo ukuthi ingoba nakho lo akasekho. Okusho ukuthi awumkhumbuli. Yena ngiyamkhumbule. So ukuthi na isikhathi bese nganginike vele isikhathi sakhe. Manje bengikwazi ukuthi ngiyeke lo muntu onginika isikhathi. Ngathende lo because isikhathi esiningi ubefunda. Mangikhuluma naye ngimthinta efonini nje uthi hayi yena uzofunda uzo-attenda kanje yonke lento leso isikhathi sakhe bengasitholi. So why ungaveli uqhubeke nempilo kunokuthi ungabuyela emuva kumuntu owazi kahle ukuthi inhliziyo yakhe iyabila whenever ecabanga ngawo? Uthi usesinsamsana lo. Okay. Ngokuthi uma ngimbona ngikhumbula ama-memories. Noma ngingena efonini ngivele ngithi bye isithombe sakhe. Manje akholula ukuthi ngimdedele kalula kanjani nje. Okay. Ngoba mina kuwumsebenzi wami ukuthi uma ubhalile kuhlelo ngikusize ngale ndlela osuke ufisa ukusizakala ngayo. But mengilalela umoya wami awugculisekile ngesimanga sokuthi ngishawayela amazwi athi ingoba nakho umngani wakhe bese kunyawo ogcina lo ophelile. So njengoba nakho engekho manje uzizwa uphoqelekile ukuthi kufanele ubuyele kuloya owamhetha ngoba nakho ushawa umzwangedwa. So okwami ukuthi ngenze umsebenzi wami ngingakujaji ngizokulandela yena ukhona vele akanqabanga ukuza but akungiphathi kahle. I feel like akwenele kodwa kulungile ithi ngenze umsebenzi wami kuphela ngimlande nikhulumisane nobawu2. Ngiyajabula. Ngisilandele. Uyothi usale kanjani abanye betetiliza bezidabela ama-products aka-Black Life Traditional Pharmacy walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala. Siphinde sinamukele futhi babukeli bayo eBlack Life TV kuhlelo esibiza ngokuthi iLove Back. So-ke udadewethu uvumile ukuthi abe nathi and ngiyathemba ukuthi esicelweni sethu ngenzeka samukele futhi ngenzeka angamkeli noma mhlawumbe angathi sobuye sibone ngelinye ilanga kodwa ashiye esithembise kamnandi angazi kuzokwenzakalani. Asike sihlale nje sibuka ukuthi kuzogcina kuphi. Sabona njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Ngicela ukuthi kube nesibongo nala usiwakhona. Igama lami ngoNonzuzo wakaMsimango ngisuka eLundu eMahlikihliki emakhosini kodwa ngila eThekwini ngokufunda. Oh okay. Konje ubani uthe waba sibongo? WaMsimango Thabizolo oGembe. uThabizolo. Yeah. Unkosi owundla ngamandla noma ononkosi. Oh nonkosi hayi unkosi. Okay. Uyamazi futhi enhle naye? Ngiyamazi. Umazela kuphi? Ngimazela esikoleni. Okay. Kwawenzakalani phakathi kwenu nobawu2? Noma kuke kwenzakalani phakathi kwenu nobawu2? Engakusho ukuthi excuse me. uManqoba Ntanzi kwakumuntu engihlekisana naye. Sengasho nje ukuthi ex yami. Okay. Mhlambe mawumbona nje ehleli kanje phambi kwakho ungazi nanokuthi ubizelwe ini. Yini nje ebuya kuwena enhlizweni yakho? Mhlambe ngabe uyafisa ukumbona noma awuchazeki nje sidalo. Akuthi ndiki kuthi xivi kahlahle njengoba ngibona ukuba awukho eduze kami ngabe kukhule ngikwenza lapha kuyena. So ubhalile kuhlelo elithi Love Back. Ngiyacabanga ukuthi uyazi ukuthi kwa Love Back kwenzakalani. So ubhalile kuhlelo uyafisa ukuthi khulumisane nawe, uyafisa ukucela something. So ngiyacela ukuthi umlaleli umuze ukuthi ufisa ukuthini kuwena. Isicelo nje. Okay. Ngiyabonga. Ngicela ukukhulumisana naye. Happy. Ngiyaphila njani? Right. Noma bekubizela bengizothi la sikhulu. Mina sifisa ukuthi ngicela uphinde unginikele enye ithuba, uphinde ungibone ngayo into engiyenzile. Siqhubeke kulo nyaka omusha. Ethuba.
Yeah, ungingethuba. Ukunika ithuba. Yeah, isifiso sami leso. Loku isifiso sakho. Ithuba lesibili. Lesibili. Umuntu uma efufaka ngake kanye alibikho ithuba lesibili. Wena wafa kumina manje. Bengicela ungithole ekugcina ngathi mesengizoshintsha. Konke ofuna ngikwenza ngizokwenza futhi. Ngizobayela indoda leyo waqala uyibona. Ngalo laso sahlangana nayo. Kanti wenzani ngicela ngitshela? Hayi sisi wami, Nkosi yami, hey. Yabo njengoba ngiyefuzela. Yabona ubhuti wase-Eastern Cape Nkosi yami uManqoba. Ngendlela angimthanda ngayo. Sijola kumnandi eResi. Okay. Yena angazi walingeka noma kwenzakalani kodwa ukuthola kwami ukuthi ujola noRumza wami. Okay. Ayikho into angihlukumeza njengaleyana. Ish. Futhi ngokubona akaze libone iphutha lakhe iyangithusa manje ukuthi usekwazi yena ukubhalela sizofuna ama-laugh back. Manje ngobani manje? Akaze alibone iphutha lakhe. Akaze libone. Azaxolisa. Akaze xolisa akwazi ukuthi uRumza wakho kufanele ukuthi usisi wakho sihlala sonke yonke into siyenza la. Futhi naye ngangeze ngimbuze ngangimtshela yonke into ukuthi ayi uManqoba kanje angazi noma mhlawumbe kwaba yiphutha lami ukuthi ngimtshele yonke into uManqoba into ayengenzela yona mhlawumbe wahala waheheka wabona ukuthi lento angenzela yona naye mhlawumbe bangamenzela. Eish. URumza manje. Ayingabe nginama ngaphuma kuyena uRumza angixhuma nje naye angimazi futhi angihlangana nginandaba. Usuthola omunye umuntu umusha empilweni yakho? Ukhona. Bakhona noma ukhona? Ukhona. Ukhona. Yebo. So uma umuzwa ekhulumisana nawe kanje kuthekana enhlizweni yakho njengoba uthi wawumthanda kakhulu futhi Ngangimthanda. Ngiyazi inhliziyo yakhe iyabila, ngiyazi ukuthi awufuni lutho nje ezokubuyisela emuva mhlambe wawusuligunyile itshe lalento le ayenza but njengoba uchaza uthi wawukade umthandile uzizwa kanjani manje mayikhuluma kanje? Akafihlanga, akakubizelanga ekhoneni, ubhalile kwi-show okusho ukuthi lento le kade simqondweni wakhe all along. Wabhala kwi-show samnikeza isikhathi ukuthi afike akanandaba noma kuzoshuthwa lento izobonwa abantu abangakanani but ubonisa ukuzimisela, ubonisa uxolo, ubonisa ukuthi usanendaba nawe. Angikuthengi if ngikhuluma kanje but wenze okuningi, so ume kuphi? Ithini inhliziyo yakho? Ucabanga ini? Uthini umqondo wakho? Yabo njengamanje khona kuye kwazi xifi ngimbone kodwa ngoba ngangimthanda engakusho ukuthi umfana ohleze wenza amaphutha akhe as much as ngangimthanda wayengeke ezojola noRumza wami usengajola nomunye umuntu oseceleni. Hayi uRumza wami. uRumza wami sixoxa yonke into naye futhi ngangeze mangimtshela hayi mhlawumbe ngoba mngani akachazi upete lakho ngoba ngangihlezi ngiyisolela upete lami mina mhlawumbe upete lami kodwa sengiyabona ukuthi uRumza mhlawumbe wayenesikhwele angazi. Okay. Njengoba uthi sokukhona umuntu manje kunzima ke ukuthi uvesane usuke nje boom usubeka izinto phezu kwetafula but asisebenzise lokho ukuthi wawumthanda before. How about okay uke wachaza ukuthi umuntu ufaka wodwa akabuye aphinda athole elinye ithuba but ngesimanga sokuthi uthi wawukade umthandile mhlawumbe awucabangi nje ukumnikeza elinye ithuba mhlawumbe azibonise ukuthi userious kangakanani uma ngabe ethi ucela ukubuyelana nawe. Nakhona ekuceleni ukubuyelana nawe akashongo ukuthi ihlukana nomuntu osuthandana naye manje akazange azasho mhlawumbe angaziki ushilo. Bengakosho. Uzazosho. Bakuzokwazi kwenzeka. Mina bengitshela mhlambe ngeke uzusho kodwa ke uthi makuzokwazi kwenzeka angazi ngalokho but ngibuka ukuzimisela kwakhe ebhala kuhlelo. So ucabanga ini and ekucabangeni kwakho angikuphoqi mina ukuthi uphendule manje but mawubuka nje ekuhambeni kwesikhathi ukuthi usazomdinga ubhuti usafuna ukubuyisela izinto emuva indlela zazizona nithanda ukuthandana nje ucabangani kukona konke nje lokho? Khona ngishayiswa ngiyacabanga ukubuyisela izinto emuva. Ngeke ngicabanga ngisesizobuyela esikoleni okay ngizivele ngeke ngihlale ngedwa ngizomthola omunye uRumza but if uyayiphinda futhi uyayenza lento ephinde ichazeke futhi kulowo Rumza lowo. Okay.
ngikusebenze. Sengifundile ukuthi amaphutha engabe ngiyabona ukuthi ngenze iphutha ngalo ungakwenza. Manje sengimisele ukuthi siqhubeke sagcina khona. Isagcina khona. Bese uRumza yena bese umenza njani? Rumza angisekho kuyena, vele akasekho nala. Ngobani? Indaba wahlukana nayo ngoba phela nani right. Impela noRumza akasekho la straight Cape Town. Buya back kumina ngoba akasekho. Akona lokho. Like ngathini? Ngiyakuthanda bo. Uyasithanda. Yeah, and futhi Uyasithanda? ngiyakuthanda. Awuthi ngiyamthanda. uRumza nawe uthi bengimthanda so uthi yabona ngesikhathi sakho nawe futhi ngakutshela uRumza wakho ukuthi ngingamqondi kahle into ayigqokayo ugqoka into encane wena waqonda kahle indlela ngibuka ngayo ngawazi ukuthi ngachazela lokho kodwa Wachazela. Wavumelani wena? Okay, mina ngisuka le Olundi ngizefike ngizohlala eRes. Ngeke umuntu engamazi ngizomshintshisa ukuthi ayi since sengijola mina. Ayi usungayeke ukugqoka into ekanje wena uhlelwa yini ukuyibamba wena ngoba uyayazi ukuthi unomuntu ojola naye nanga umuntu wakho khona. uthi nawe ubona ngesikhathi sakho isikhathi esiningi umuntu uyafunda konke nje lokho nama weekend still uyafunda ebusuku uyathenga yonke into. Ngenza into esizele esikoleni. Ya kodwa Unganginika isikhathi sami akusho ukuthi jola phela noRumza. uRumza ufuna ukuthi usisi wami. Ngahlahlwe nimujola nosisi wami. benginika isikhathi Buyela kuyena ke phela ngoba bekunika isikhathi. kodwa bengenalo uthando. Abengenalo uthando kodwa benginika isikhathi. Mina benginginani. Nanke into engiyifuna kuyafumethelele bo. And bengithemba ukuthi singaqhubeka lapho sigcine khona. Qhubeka ngithokoza zakudala. Skiphana seke emamola phela sihamba ngepicnic. Ngoba birthday yakho nginike igift nami semule akumina bo. So bengicela ukuthi uthathe ithuba uzama ucabanga ukuthi unginike isikhala. Inkinga ukuthi wena ngenkathi ujola noRumza angimina ngahlala ngakulinda ngithi mhlawumbe uzobuya engqondweni ubuye back kumina wangabuyi ngaze ngamove on. Like ngase ngibone ukuthi move on vele cause same day wangiblock. Ngenze njani ngeke umuntu wami ngoba mina nginayo umuntu. Sekuyobona ukuthi wenzani. Uthi umuphi umthanda ngcono. Ngiyazi umlandanga futhi kusebuhlungu kodwa bengicela ukuthi uthathe isikhathi ucabangisise. Sengishintshile. Ake sisi mhlawumbe sizobona ngezenzo ukuhambeni kwesikhathi. Okay. Umzwile thena? Angiyamuzi. So kusekulele kwena ke. Kulele kwena. Ngicabanga ukuthi mayethi sobona ngezenzo lo muqa loyo noma lelo sentence lelo lisho likhulu lijulile kakhulu. So uyabona lapho ukuthi likhona ilambu la singaphinde sizame futhi. Likhona futhi ilambu elithi ziphathe kahle ngoba kulele kwena. Kuyakhanya manje angisho. So mina ngithembe wena. Angisho zela kusho ngoba nakho uzimisela ukuthi ngiyophinda umhethe futhi. Yeah. So ngicela wenze kanjani. Ungamjahi futhi, ungamjahi akakapholi akabi right. Ulinde ukubona izenzo zakho. Ungamphuthumi. Ngeke nje I think kuyoze kushaya lesi sikhathi leso ubona ngaso ukuthi okay izinto ziyahlangana ke manje. Kodwa ekuhlanganeni kwazo kuba ukuthi alikho elinye iphutha uphinda kubambe kulona. Uthembisa ke. Ngathi uthatha isikhathi yodwa lo. Kanjani manje? Inkinga yakho ujahile. Inkinga yakho ujahile. Ngathi ngimnikile isikhathi esanele. Oh uyamkalela? Ngoba ngimkalela. Wenzani? Kade ngashintsha. Okay. So ngizamile ukuveza izenzo zami. Angisho kufanele singakukhohlwa lokho ukuthi usenomuntu. Yabo? So ingakho ngithi ungamphuthumi. Ngiyazi ukuthi uthe ushawa umza wangedwa kade sikhuluma sobabili engakafiki yena. Kodwa ungamphuthumi. Ngiyazi. Thembisa ke ukuthi uzomphatha kahle. Ngiyathembisa. Ngeke ngiphoxe. Kwanthiwa nginike isikhathi. Sizoba yimina umanqoba lo amthola lesi sikhathi lesi.
Yakusalinge amehla akho wathathwa afake ngemuva mubona iy'keti ey'mfishane ku-rooms. Hhayi lokho singasho ukuthi ngekuphinde kwenzeka kwaqala kugcina. Hhayi nami angithembisi ukuthini sengisho ukuthi ngizobona kuhambeni kwesikhathi. Kumele ngiqale ngibone kuqala ukuthi ushintshe ngempela ngaze ngigileke futhi. Hhayi kuyezwakala. Izenzo phambili, izenzo phambili, izenzo phambili, izenzo phambili, izenzo phambili. Mam'Msimang, ngiyabonga kakhulu isikhathi sakho, ngiyabonga kakhulu ukuthi usihloniphe usilalele nje ukuthi sifisa ukuthini kuwena, ngiyabonga. Mbuka lapha ekhaya, ngazi ukuthi siyawina, kodwa manje siyawina sangawini. Kuningi kulele kubhuti ukuthi yena wenza njani ukuze yonke lento izohlangana kanje. Manje iGhost kukhona upartner omusha. Kukhona inhliziyo engakapholi. Kukhona ungathembi uRumza. Kukhona ungathembi umuntu wakudala osathandwa noma owake wathandwa before ngento ehlanganise uRumza phakathi. So zu4 izinto. But ngiyathemba umfowethu ngiyamthemba bengeyazi abhalele ishow ezobukwa abantu abangaka uma ngabe kuthiwa ubezimoshela isikhathi nje angazi bafethu angazi but ke asike sithembe ukuthi uzoziphatha kahle bazohlangabezana ku relationship yabo baphinde bayivuse kabusha bayithuntuthe intuli mekuthi bisine intuli baphinde bayibhone kabusha ichichime ishine njengaseqaleni asazi mhlambe ngelilanga bosibiza nje sebethi hayi kuyakikizwa sashada namhlanje angazi bafethu kodwa izinto ziqala sakudlala zigcine seyiqondene so ke cela singakhohlwa ukuthi subscribe ulike ushare kanjani ke azoba khona ama-shows amasha kodwa ke okubalulekile njengamanje ukuthi ukhona uKings Chaka ku-Uthathobani naku Angimazi Ubaba kanti ke ukhona uMagasela kuyimfihlo nakuyinkinga zomndeni ngikhona ke mina kwi-Love Back Enough is Enough funana umuntu wami izigameko zempilo igameko zempilo ke azizo niyazi ukuthi zihamba kanjani base khona abantu namanje basabhala bexayile kakhulu befisa usizo abanye badinga i-counseling abanye bazoxwayisa nje abantu ukuthi abangaqondani nesimo bona seke babhekana naso esibhlungu ngaphambilini so ke sisazoke silokho siyikhipha nje izigameko zempilo akhona ke nama-shows amasha azoqala kungesikhathi esingakanani khona ke nama-present amasha azofika futhi solokho siwaveza nje kancane kancane kusazoba mnandi hlala nje nayo eBlack Life TV kuningi okunye okuseza lapha kuyimpande zama-Afrika mekuthi khona i-product oyidingayo njengoba kuFebruary manje kukhona i-special call siqala ngomhla ka-1 siyophela ngomhla ka-20 i-special se-Valentine njengoba nazi-ke nani ukuthi le nyanga inyanga yothando so nanoma iyiphi product oyidingayo ungayicela ku-062 219 7748 so ke nanoma ngabe kuthiwa nawe ufisa ukubelana nomuntu noma noma kuthiwa unezigameko ezakwehlela noma ngabe kuthiwa uneyinkinga zomndeni noma ngabe kuthiwa khona umuntu wakuthakatha ungasithinta ku-email address le evelayo lapho manje escreenini sakho ngicela usingakhohlwa ukusubscribe like share ngiyathanda kakhulu bye